Yo, I jiki umayisi nje. Yeah, ngiphinde futhi. There's only one way to catch umuntu onenzuza. One. Awuseshe lapho ku YouTube na ku Google nani ukuthi iblenye phone, let me do it with you. What is inzuzo? They can't even explain that. Second question. How do you tell that a person has inzuzo? Dwe. And then you watch all these videos of our friends. Hayi, awuyinenhlanhla enkulu. Hayi, unjani? Now sesishintshile istory. Sesishintshile istory manje. 2-3 years later, sesishintshile istory. Hayi, ngomthetho, hayi. Umhlakani, unobuhlakani umuntu anenza. Unamandla, hayi kunjani? Konje yini le yaba nihlekisa. Abanithanda. Hayi. Senziwa ngezinto ahlukene kathathu yani wemameng. Yonke imimoya ihlukene kayisikhombisa. Yeah, ngizwe kahle. Yonke. There are 12 dimensions. Asibeke ngesintu ongesizulu. Uthi mangithi kuwena isikhathi sasingekho. Sasingenza izinto ngesikhathi ukuthi hayi seku1 manje seku2 seku3. Besenza izinto. Ukushona kwelanga. Ukuphuma kwelanga. Isemini likhipha umkhovetsheni. Malishisa likhipha umkhovetsheni. Kodwa wakuthiwani malibande sengikhohliwe khona lento ayishiwo. So there's actually 4-dimensional time zones or time factors in day. Always remember prerequisites of what is to come. Hlezi ngitshela. Even nama seasons. Intwasabusika isebusika. Intwasakusa isekuseni. Ayibo. Awubheke ngicabanga. But you get my drift, ne? Njalo nje. So again, there's one way to differentiate between the 7 kingdoms of the waters. One day, yeah, actually, when I decide to do my next show, yeah, mhlambe, I'll give you one example. Maybe. If I'm happy. If I am happy. There's only one way. And immediately after that thing happens, or immediately after you draw that energy, imimoya iyasikhulumela automatically. Niphile njalo nyaso.